Siyakwamukela esiqeshini sanamhlanje se-Easy Meals with B&M. Igama lami-ke uBukhosi Nhlakanipho wakwaMchunu. Remember, kule show yethu sizofundisa i-guest yethu ukupheka, siyakwazi ukufika kuwe lapho kini okwakho sikufundise ukupheka. Hlala nathi-ke uthamele isiqephu sethu sanamhlanje ukuze ubonakalise ukuthi-ke namhlanje sikuphathile. Wena Mathwala, uprefer injani like plate? Yo. Tartar sauce. Ngizovuka kodwa kusasa. Mesh. Welcome back babukeli bethu. Manje sesidlule esiqeshini silendlela sokuthi sikwazise i-guest yethu yanamuhla. Bantu basemzansi siyazi ukuthi ingane ima izalwa isancane, idinge umama noma idinge abazali bayo kuba ibacathulise. Ukuhamba kusuka egaqeni ngamadolo ukuze kube ukuhamba kanjalo. Baphinde bayikhombise imfundiso, indlela yokuphila nayo yonke into. Kuhambe ingane izifike esontweni, ifike esikoleni nakhona ithola abantu ezobacathulisa, ihambe kanjalo esikoleni ize iyophuma kube uzofika isigaba sokuthi iyasebenza. Lapho kusuke kunabantu abothisha esikoleni, abothisha esontweni, yonke into. Bonke labo bantu bayicathulisa ingane yabo ukuthi ihambe ngendlela yenze okuyikhona. So namhlanje i-guest yethu sinoPhumla Thwala uzosazisa kabanzi ukuthi uqhamukaphi, wenzani empilweni. Siyakwamukela Phumla. Thank you so much. Ngiyabonga ukuthi ungi-invite to be part of this show. Thank you so much. I am very honored. Igama lami nguPhumla Ngakathwala from NKR kwaFelubala. I'm so happy to be here. Njengoba usungi-introduce ke, everything is about God. Everything is about God. And I truly believe ukuthi ingane zethu kumele siba introduce ekutheni God is above everything. Yes. Above everything. Even njengoba sila into that was planned, it was planned by God, and we truly hope ukuthi sizokhula sibonakale ku YouTube ngelinye ilanga. Thank you. Siyezwa abantu basemzansi laba ngabantu ke abanganakekile ngempela empilweni yomntwana uma esakhona. Abothisha baSunday school, abothisha esikoleni, amaqhawe anganakekile. Siwethulela umnqwazo lawo maqhawe ethu. Sizoqhubeka ke nohlelo lwethu lokupheka njengoba sishilo ukuthi namhlanje ke sizomfundisa ke ukupheka. Akaphumi kancane lapha enkonzweni, abe la ekitchen, asibonise ukuthi uphetheni ekitchen. Thank you. Itafula ke elakho leli Mathwala, you'll serve yourself. Thank you. Mathwala, akusitshele kabanzi. Ngiyazi ukuthi kunabantu abahlukahlukene, khona nje ophekayo athi nje mangidlile ngalala. Uma suka khona lo ozicwecwayo ukuthi iplate lami makube khona ucream, makube khona iveg, makube khona ini. Loyo udla healthy, sithi udla healthy. Lokho mina ngibone ngathi uthanda uba expensive kancane udla healthy. Wena Mathwala, uprefer injani like plate? Yo. As mangakutshela ukuthi 100% of abantu besifazane have tried ukuthi adle kahle. Yes. And we like fall off the wagon 1,000 times, and we know ukuthi kumele sidle kanjani. Yes. Kodwa ngenxa yokuthi umsebenzi ubuya late, udlula nje store thizeni, you grab something, you eat. And phela iveg ifuna ukuthengwa zonke izinsuku because exactly. Sikhohle ukuthi you can have easy meals are healthy ongawenza endlini within 30 minutes. So thina masicabanga ukupheka cabanga ukuthi you spend about 3 hours in the kitchen. Yes. Hey, siyamuzwa uMathwala, uyasikhalela naye ukuthi uyazama abuye ahluleke nje. Hayi bakithi. So namhlanje uMathwala sizamile nathi izimilo ukuthi simgcine kuleni yakhe yokuba healthy. So we're gonna have mashed potatoes. Okay. Fried hake. Ngazi noma mase kunamafutha ke sekufryiwe usuthi usuyabonga noma kunjani asazi. Sibe ne coleslaw. And we're gonna try tartar sauce. I've never made it. What is that? Tartar sauce. Uzovuka kodwa kusasa. What is tartar sauce? Uzovuka.
Okay. Izovuka. So i-tartar sauce it normally idliwa with seafood isikhathi esiningi yabo. Oh, okay. So I've never made it, and I've never tried it. No, it's your first Ukuyisusa time. from the scratch. Now Okay. it's gonna be my first time. Okay. So ngithake ngi-experience nawe since ngithanda izinto ezi-healthy and everything. Okay. So sizoya ekitchen sibone ukuthi wenzeka kanjani yonke leyo nto leyo. So I'll be there in the kitchen, but you'll be playing the main character in the kitchen. Okay. So I'll be there to guide you there and there and there. Ukuze uma sekuphuma into engayona ungasho ukuthi nangu sengikususa relay yami yokuba healthy and everything. So yeah, sizoya ekitchen sibone ukuthi ke kwenzeka kanjani. So guys, if I don't make it tomorrow, it's because of the tartar sauce. I'm telling you. No, trust me, you'll make it tomorrow. Okay, thank You'll make you. it tomorrow. Yeah. Welcome to our kitchen, Matwala. This is our kitchen. This is Easy Meals with B&M Kitchen. So I'll take you through my kitchen. Okay. Ngikwazi ukuthi yini kusebenza kanjani, and everything. Ungaze wenze okungafanele bese angaziswanga ukuthi yini isebenza kanjani yini isebenza kanjani. Please take me through. Okay, I'll take you through. Angiqale nje ngapha and then shonele. Okay. This side we having your utensils, kitchen utensils, knives, spoons and everything, wooden spoons and everything. Okay. Here. Okay. This is our cooking oil that we'll use to fry our egg. Okay. This is our potatoes for mash, and this is our eggs for the egg. All right. And then this is our flour, and this is our fish spice. All right. Our fish spice, and this is our ginger and garlic. Esizo mix and that to flush off the smelly and Oh, okay. Yes. And this is our cheese sauce. This is we potato mash. Oh, okay. Yes, and this is our aromats. Sizofaka lapha for ukuthi tasting. All right. This is our cucumber and red onion. So great ke kona sifake lapha kule tartar sauce yethu esizamayo. The secret sauce. Yes, sibona sizosenzela yeah. This is our green, red and yellow capers. Okay. For image to garnish mesh yethu ne. Right. Yes, this is our butter. Okay. This is 250 gram with butter for a potato mash. Oh, okay. Yes. And we have mixed herbs. All right. We have seasoning. All right. We have our egg. So I've deboned some, and njengamanje sizodebona le mina nawe sikhombisa ukuthi how to debone egg. Easy ngoba iyona tricky part yokukhipha amathambo. Exactly. And then sibe izaqathi, carrots. Yes, and then our cabbage, our chopping box. Okay. Yes. And then this is our frying pan. Okay. The multi-purpose cooking, baking, frying. Okay. Non-stick. Non-stick, yes. Thank you. And then this is our imbiza yethu le. Inkulu isebenza ngogesi, sizoyiplaka imesh yethu soyenzela la. This is gonna boil our potatoes and then. Okay, thank you. Yes. So, this is our kitchen. Sizoqala ukusebenza. I hope already manje izinto zakho. Ready. Yes, ready. So, indlela yethu iqala lapha kusink. Wash our hands. Hygiene first. Yes, hygiene first. Yes. Thank you. Okay. So let me get spoony. And no, settle. Fake la. Sifaka yonke. Sizofaka half of it. That's half. Okay. I think this should be enough. Okay. Okay. Silandele ngefish spice. Okay. Fish spice nakho ungakha ufake. Sokutshela 1, 2, 3, 4, make it 5. Okay. Then gonna ubuyisela ispoon sizogobuza sibone. Okay, yamix. Simixe. Right, silandela ngani? Simixe qala ukuze silandela ngayo seasoning yethu. Okay. Sifuna ukumixa qala sibone ukuthi kuzoba kanjani. Kuzoba kanjani because mangabhalansanga hayi. Uzothatha iblame. Nophekayo namhlanje kitchen. Ufundisayo noma ufundayo? Ufundayo, okay. Okay. Omega 3 angithi she omega 3 namhlanje. Yes.
right. Okay. Siphinde sisiphohlo kancane 2 spoons wafishi and then simixe futhi simixe sikhe nje half a spoon of seasoning yethu, half a spoon of seasoning, yes. Should I use this one? You can use this one, yeah. This one, Right, I need yes. Yeah. Vale, sikubuze. Yes. Okay. Okay. Right. Oh, but you test it. Oh, enjoy. Yeah. Okay. Okay. Iyezwakala. Okay. Now, let's move on. Siye with deboning. Noma before siye with deboning nje, siqale ngamaqanda ethu. Simixe amaqanda ethu, sibeke imix yethu laphaya. Sithathe amaqanda ethu, cela siwabeke la for now. Ukuze sithulule namazambane. Ebhodweni asakapheki kanjalo ningasho ukuthi nawe bethatha amazambane engaqotshiwe asifakwe ebhodweni. Nope. Sisawabeka isikhashana. Okay, siwenza wonke lamaqanda lawo? Yes. Okay. Siwenza wonke lamaqanda. Cela nginike i-cloth. Okay, here's it. Right. Sibulala amaqanda siwafaka phakathi. Sibulala amaqanda siwafaka phakathi. Yes. Sikade ama-shell angangeni phakathi. Ngicabanga ukuthi uyadla and then uhlangana ne-shell. Yes. Yiphi ilona indlela yokwenza ukuthi ingangeni i-shell phakathi? The best way to do it ukuthi iqanda mhlawumbe uqale ulibulalele aside kwenye indawo hayi le ndawo le ozobona ukuthi senza kanjani. Yabona mina sengifakile la. Babukeli umathwala la usishaya ama-flops ke manje. Umathwala ufundisa ama-shells. Sengizindisa ama-shells. Abiz ngoba sebekwenzela. Ngoba sebekwenzela angeke usadla ngamane ngaphansi. So you pick a knife. Okay. Okay, nami ngithatha wami. Ne? Okay. Right, here's your egg. All right. Here's mine. Ne? Okay. Right, sibuyeke siqala yale. Okay. Kanje la. Phendula. Go this way. Yes, that's way. Oh, okay. Uthi mambe nje kanjalo uze nawo. Beke la. Okay. Ngibambe la. Uze nawo. Okay. Uze nawo. Nde. Njalo. Ayaphuma njalo mathambo. Wami. Okay. Perfect. So pendule. Angane yabo. Same thing. Through. Yeah. Okay. Through. Yeah. Through. Use this one. Let me use this one. Yeah, don't try it. It's your first time. Hey, it's my first time, guys. Kushobile la, kushobile. Ngayibuka ukuthi ilula kanti lutho. Yabona uniphola usevele wayishaya nje lento ayisheshisa. Ayisheshisa. Okay. Okay, sibekele immese yethu la. Alright. Sithathe le. Sisobambe kanjalo fish lo. Thatha nawo lo pink mese. Then sika phakathi ugcine la masuzwa lebethamba ukhala. Sibe na. Nalo-ke. Yeah. Okay, sibeke lo mese phansi. Uyavula. Uvule fish. Uvule nangala. Yeah. Once usikela. Yeah. Okay. And then lift this leli thambo le. Spawn. Oh, this one. Yes. Wehle nalo kanje. Wehle
wehle nalo until iphume lapha phansi. Guys. Ehla nalo. Engahambi nenyama yonke. Hayibo, guys. Ehla nalo, ehla, yeah. Don't iphume. Exactly. Alike. Then fish with suse kanje. Okay. Easy as. Yeah. Hayi. That's it. Right. Sibuyise lo dot wethu la aside. Sigeze izandla. So we're gonna proceed to e-coating. Okay. La. Right. And then from this chopping board, sithathe la. Alright. Okay nje kancane isandla sakho uvuzele la. Oh, okay. Kufanele. Yes, kanjalo. Ya okay futhi. Uwazi nje ukuthi ufish yakho uma ubeka ya. Oh, mahlale phezulu kweplanga ways. So ubeke kanje. Yeah. Funa ukuthi ngithi ngiyadlula emnambe kuthiwa amathwala fish and chips. Zobona. Okay. Uzungangeni kwi-trap yokho. I-trap yokuyombela ubala. Makuphinde kuqhamuka futhi. Amagolide guys. Amagolide siyamba thina ama-diamond. Right. Okay, now. So, lesandla esino-flour asithindi iqanda. Okay. Yes. Na iqandeni. Yebo. And then linde liconse sale ngaze kwemanzi kakhulu ku-flour. Yes. And nasi lesa flour bele subhayisile la. Yes. Right. Okay. Suka. Then qala. Then Okay. Thina besibhuquzisa ke la phakathi kube into ongayazi. Uyathola manje iqanda selinoflower ke manje ke. Sekuyaphithizela ekitchen. Exactly. Awusazi kumele uqale manje kwenzekeni. Iqanda futhi ke liyashesha manje ukuphela limuncu flower ke yonke lento le uyabona. Okay. Singamfaka lo eqandeni ngabe umfaka khona safuna ukutshengisa yonke le process le and then sumfakile lo manje wenza njani uyamgoqula ngani. Okay. Safanele afake futhi phinde ukhe la. Nice. Yabona. Yazi yenza ukuthi kube neat ngempela. Yeah. Kutha. Okay. Kutha. And then sizombeka la chopping board. Sizombeka la chopping board. Alright. Bona ke namhlanje sesikoleni ngempela. Ngiyafunda. Then simbeke la. Okay. Yeah, it's your turn. Okay. Yesibuka umathwala babukile. Okay, thiwa ke sithi ukulinda kancane. Yeah. Ukudedela iqanda la. Sibona ukuthi ufundise kahle yini. Uyabamba yini noma ulokho expecting ngani ukuthi zibambe lapha. Zibambe oMose, zibambe oJoseph nje. Listening is a skill. Lutho nje. Singithi ukuthi kancane. Akakwazi. Thiwa listening is a skill. Ake ngiyenzeke nami ukuthi lezi ngane engiyithethisayo. Hey. Yakusaconsi. Yeah. Ngiyandlalela. Yes. Ngiyathatha. Ngiyathela. Thela. Yes. Thele. Nami nje ngizozwa umoya ongcwele usungitshela ukuthi ayisek right. Right manje. Yes. Sekuyabona ukuthi yathi. Sekhavekile, yes. Hey. Hey. That's khothi yakho. Yes. Hayi ugcina yabona into short. Ayo ngcono ubusuyayibonela ukuthi iyashort
Yeah. Perfect. Ngiyaphendula. Phendule. Sikhuthe lapha. Thathe futhi. Please. Okay. Yes. Bathe stone. Ukugcina. Futhi. Move ke manje. Hayi. Siyibeka lapha. Perfect. Yes, perfect. Shopping. Nice. Yes. Okay. Oh. Siphendule. Oh, kanje. Yes. Done. For imesh. Yes. Okay. Uyabo into enoflower kusho ukuthi iyasebenzisa. Because if it wasn't for uflower lo, ngabe kudala. Ngabe kade manje seziko. Kahle kahle lento yokuba no grumpy ayisizilutho. Imosha izinto eziningi. Ngisho noma ungafaka imakeup kodwa mawungekho right internally. Uqinisile yazi ngempela. Siyabona ukuthi hayi yebo phela ugqoke kahle kodwa no. Kunokushodayo. Shuse nokudla nako kuyakuzwa. Okay. Isangale. Siya kanjani? Sisingathi sokwenza ishame. No. Okay. All right. Okay. All right. Got it. That's it. Okay. I'll be peeling all carrots white. Okay. Another one. Guys, ukupheka. Nomuntu owaziyo ukupheka, not good idea. Why? That's a good idea. Ngoba ufeel pressure. Feel pressure. Yes, yonke into omele uyenze iqonde kanti mawuyiphekela uwedwa. Siyafunda Mawuyiphekela uwedwa impela hayi. Uyapheka uthi nje ngoba ngenzela ukudla. Angithi phela kuthiwa kumele kube appealing noma usukuphekile eplatini. Abantu badle ngamehlo okuqala before they actually. Alright, and then number. Alright, babukeli, sesukhiphile ufish wethu from the deep freezer. Siyabona. Right now isikhathi ukuthi sizofaka epanini lethu amafutha ethu aselinde thina kuyashisa yonke into. So asiqale sifake. Ngiyasaba amafutha uthi azogudla. Okay, akuzogqima kakhulu. Okay. Faka. Yes. It's in one of those thousand and Okay, sifaka nalo. Yeah. Sizofaka nje about 10 minutes. Okay. Lapha. Akuthi nawo ashisayo. Okay. Sicheki amasambane ethu usama kanjani for imeshi. Siyashisa ke la. Gcina uthatha i-fork lapho. Check ukuthi awuthambile. Okay. No. Okay. Ayeza wona. Sadinga isikhathi. Okay. Sesitani. No robot pepper. Yes. Sesofaka. Is. Now silinde nje izambane. Okay, it's time to check our head. Uthi hamba kanjani? Let's see it. Uyayibona ikhala yakhona? Yes, it's gold. It's bright gold and it bright. Ayithole ku fish manje. Unjani lo pink? Why when you're pink? Wawubona lapho pink?
Emholweni guys. Omunye ube kanje lo color lo. Oh pink. Yeah. I guess usebenzisa i-food coloring. Oh. Abantu ke bayadlala i-food coloring leminyaka. Okay. And iyafana nase rice libe blue. Yo. Okay. Guess ukhiphe manje. So beka la. Okay, uzokhipha amafutha. Ukhipha amafutha. So khipha sobeke la. Wonke nje. Okay. That is. Can't wait to ukudla. Mina ngiyalambe ngiyabhubha manje. Yo. Ngiyabhubha. Uyabona nje ukuthi ngidle njengamanje. Ngidle. Alright, now fish wethu babukeli. Yolo fish wethu sesuplethile. Soshoda manje ukuthi sezinjani. Siphuthuma izambane lethu. Nezambane lethu seli right. Into esele nje ukuthi silenze njani manje? Sidrain amanzi. Amanzi lawa. Si manamot. Yeah, that's you measuring? Okay. There you go. So phakathi. Faka yonke? Fake yonke phakathi. Right. Mesha. Kungabi nama lumps. Sorry. Right. Siyamesha. Mesh. Hlangane kahle. Lande naleli lephezulu izambane. Siyamesha. Okay, kuza ngako. Alikho nje ingezo mesh. Remember babukeli, this is 250 gram. Mazambeni ethu abe u10. Siyamesha, siyaqhubeka siyamesha. Kuze kube nje smooth. Yes. Kube smooth idliwe nayingane na 1 month. When I'm a village, it looks fluffy, it looks yummy. Yeah. Perfect. It's coming. Keep on smashing. Okay, our cheese sauce. This is 1 sachet of 15 grams cheese sauce. Okay. Sifaka yonke. Kubeka, smashe, hlanganise. Hlanganise. Perfect. Now let's taste it. This is what's eating. Aromatnyana, yes. Perfect. Okay, bring your papers. Okay. Bring your papers. Sorry. Bring your papers. Papers, yes. Perfect. Mix. Your mixed herbs. Just a pinch of your mixed herbs. Okay. The paper pots. Angeke ngizwe wena umnini webhodi uyiboni kanjani? Sithi. Right. Yes, so right here. Right. Perfect. Time to dish up. Where is the coleslaw? Coleslaw is in the fridge. I'll take it. Okay. I'll take it out for you. Okay, this one, right? This one. That's our plates. Right. There you go. Okay. So there's a stainless steel spoon. This is fish honey. Now you plating melibe on standard. Yes. Qala ngokudla ngamehlo.
Ngicela mina. Iqale ukukhombisa kuqala. Yes, ngikhombise kulodwa ngeke. Okay. Not so much for me. So I'm dishing mine. Dash. Yes. Yeah. This is it. And then fuck. 2. It's 8. Okay. Next fish with 2. Yeah. I don't need much. So just please. Fish with 2. Yeah. Okay. And some garnish. Garnish. Right. Right. Let me take out the tartar. Okay. Just to dip your fish. Okay. Not much. It's a sauce. See. Alright. Then give a spoon. In the spoon by your side. No spoon. Okay. Ufakani? Coleslaw. It's fine. I'll use this teaspoon. Then coleslaw. Right. Okay. This is your plate. So, it's your turn. Let me see your plate. For me, I don't know for you. Yes, sibe ingangincindinyana. Okay, then ke sithi Yes. perfect. Perfect. Yeah. Then your egg. let me take this one. Sibeke lana. Engathi mncane njena. No, I'm not. Okay. Let me also take this one. Right. Okay, and then garnish. It's up to you. It's how you plate it. Okay. Ngenza njengomphathi wami. Yeah. Okay. Perfect. Okay, then now your tartar sauce. My tartar sauce. Beke nje la eduze. Fish wakho. Perfect. Perfect. Yes. Right. Bese ke sifaka coleslaw. Oh, this means is one. Sesikhona edining yethu abukili sizodla manje kunini silambile. It's taken long but ke ngoba sekukhona sekudinga idliwe. Okay, siyaqala ke mathwala. Siqala sizoyimesh yethu, sizokurate nje konke. Each out of 5, and then the whole plate then rate out of 15. Okay. Right? Okay. Siqale ke sizoyimesh. Cool. Nje. Kuthi yonke into ibalance yini? Okay. Nice. Akhoma lam. Akhoma lamps. Itaste kahle. Itaste kahle. Hayi babukeli. Siyamnika 5. Sidlule. Sizoyizwa i-coleslaw yethu. Okay. Uyayibona nje? Rich, exactly. Ayo. Yamasha. Nini zomakhonya ngo-A student. Ilula. 5. Sekuyekhethu. Okay. Siqoleleke asinako kusebenzisa ifork njengamanje, i-knife njengamanje. Sisebenzisa isinako. Okay, hekhethu. Remember sithi dip our tartar sauce. Siqalisa izwi iyodwa ithatha sauce manje sisoyizwa. Sidiphile.
perfect, spicy, uheki, ayibabi. Uyabona nokhala wakhona people. Yonke into right. Okay. The presentation Nice. yeplate ibuye right. Everything is perfect. Hayi. Angimnika u15 wakhe uyadeserve. Uyadeserve. 15 out of 15. Kanti inhlezi nifihle induku emqubeni. Awazi wena. The healthy meals. Kanti into ekanje. It's very nice people. And You should try this at home. Babuke. sinekuwu2 okunama mayonnaise kodwa akuthesi ufana. Exactly. Ithatha sauce inawawo ama ingredients nala ikhoso lokwawo. So akufani. You can squeeze your lemon. La uheki yakho. Oh. Yes. Phinde. Thathe. Lapho. Ngesizwe ke sekukhona naloku basawa ukuthi njani. Hayi. Hayi babukela iphekile intombi yakwafela baba. Iphekile intombi yasemnambithi. Yamasha babuye. Iphekile intombi yasemnambithi. Hayi babukela ngiyacabanga ukuthi sesifika emaphethelweni ohlelo lwethu. Njengoba nazi igama lami mina ubukhosi inhlakanipho mchunu uSunshine malume wabashana kwi-Easy Meals with B&M. So siyatholakala ke lapha ya on the YouTube channel andabukhosi inhlakanipho mchunu. Sitholakala lapha TikTok bukhosi mchunu nakhona. Siphinde sitholakala Facebook. It's bukhosi Nzuza on Facebook. Sitholakala na WhatsApp again 078 4273183. So sizozwa ngawe siyeza kuwe or usakuthini. Remember ke sidla kamnandi ngamanana aphansi. Wathola sicela sababukeli bethu uba utholakala phi. Thank you for the opportunity unginike yona. Ngicela nje ukubonga. Kube i-experience enhle futhi emnandi. Ngifunda okuningi. And I just wish ukuthi abaningi bangafika just to learn nje ukuthi izinto zenziwa kanjani. As much as ngazi ukuthi iyini coleslaw but khona ebengingakwazi njengokuthi nje ugrate kanjani carrots ukuthi uzobukeka kahle. Thank you so much. Nginguphumla Thwala ku Facebook na ku TikTok. Unfortunately angeke ngikwazi ukukhipha inamba zami. No problem. I love you a lot. Thank you. Bye. Thank you awukeli ngokuzayo futhi.